Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, bringing you the heat I fix, and destroy, and neutralize. I'm back and I'm bothered and back to fix the country. Let's get it. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, Ntombi yaseGqeberha, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyamporo ma. Best believe if we are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. Simfanele sima uzoshutha akwazi. Hey, angihlangene nosimami. No, manje princess. nobala. So yini yakho wani? Ngithatha i-private life yami ibeka la. Why ufuna ngabi nemfihlo? What is Vanessa? She's a baby mama and what? Vusi, welcome. Definitely found a couple. Hopefully we can destroy this one and go home. Hi guys. I'm so sorry to ambush you guys. I'm Lisa from CMTV, right? We go around asking couples questions. Would you be okay with that? I'm just doing research, so I asked different couples questions. Research, Hmm? Research. Just to put on my YouTube. Okay, yeah. Ngiyabuza. Is it fine? Yeah. Right guys, can we please just stand here? Right here. You're in a hurry? Please stand this side for me, ne? Can you please stand this side? Right. Name? Ngisifundo. Sfundo and? Amahle. Amahle. How long have you been together? We've been dating for the past 2.5 years. 2.5 years. Damn, still going strong. Hey. What do you mean? Kukhona nje ngaqondi kahle kodwa hayi ngiyathemba ukuthi you still going strong. What is she talking about? Siyathandana naye. But what did you do? Umuntu engithandana naye. But there's something angaqondi kahle. So what is it? Ngisho angazi into angayiqondi kahle. Because since sithandana There aren't any issues. ayikho inkinga ebekhona. Yeah. Okay, do you trust her? Kakhulu. On a scale of 1 to 10? 1 to 10. 8 out of 10, 9 out of 10, 7. 90. 90. Yeah, 90. Okay. Yeah, so 90%. When do you trust him? Scale of 1 to 10? 5.5. 5.5, ne? You don't trust him. So the other 4.5. Akathembisi khona izinto nje engayi-understand ngaye kodwa like AI. If you had the chance to understand, would you take it? If you had a chance, G. Maybe a chance to go through his phone, would you take it? I'm not a person who invade the privacy yomuntu yabo. So ukungena efonini yakhe has never crossed my mind. And I've never even thought ngingayenza noma ngizoyenza hayi. Like I have this mentality yokuthi ifoni yomuntu ifana ne-diary. So if ngizothinta ifoni ifana nokuthi ngithinta i-diary ngizobe ngisusela inkinga mina self. So whatever akayenzayo uyazenzela yena on his side. Kodwa ke yeah. Okay, no, I hear you. Guys, I'm gonna go straight to the point, ne? On this show, we basically switch cell phones. Right? To test your guys' loyalty. So you check his phone and he checks your phone for 60 seconds. But I just explained. Ayami. So you don't want to. Ayithindi. I just explained ukuthi Clearly you don't want to. ngiphila ngayi under i-principle yokuthi le angithinti ifoni yomuntu. So if uthi sizoswitch ama phones, why should we do that? You don't want to know what's going on. You want to stay with this man for 2 years and be in the dark. And It's stay not with that I wanna be in the your dark. 4.5 of uncertainty. It's not that I want to be in the dark, but ukuthinta ifoni yakhe mfethu ngazi ukuthi ifoni endoda ayithinta mina. So I think she should.
What if he's got an entire family and 3 kids and you understand? And when are you sitting with him thinking you're building? Lokho sokubona. Should's ama- What do you mean? If she doesn't find out, nizobona njani? Because you would have been able to hide it kaloku Since sithandana successfully. nje. Yonke into Kodwa mina siyibonela anginayo thina. You don't Asidingi mind? omunye umuntu. Singayi-check-a lento echeckwa emafonini lawo. We can switch amafoni. Thank you. Eyakho. And yours. Awethu. Hayi. Sifundo. Asicela ukuhamba. We need your phone, please. She's willing. Hayi. Wasugoloza kangaka into le ngako ifihlayo wena. Phone yami la. Nento zami la. Yakho akuphikiwe kodwa uma ukuthi ayikho into kumele uyifihle efonini ayikho phela into ezokugolozisa kangaka. Soqhatha usisi phela. Asiqhathwa usisi. Sihamba soyi-2 siqhele. Sihamba soba Manje. u2 vele sazohamba soba u2 vele. Kodwa ke After we check amafoni. asikho isidingo sokuthi ugoloze uma ukuthi uyazi ukuthi ayikho into oyifihlile njengamanje ngakunikeza ifoni yami. Ngingakunika ifoni yami mina njengamanje ngoba ayikho into engiyifihlile. So wena ekugolozisayo yini? Good question. Ukuthi yami ifoni. Ifoni yami ayiphejwa akazi naye ipage. But you're not hiding anything, Miss. Lutho. Okay, let's see. Yonke into i-right. Let's see. Alright. Today will be the first and the last. She'll never check your phone yakho again. Sofike si-check endlini. Kuzobe sekushintshe epha endlini. Yini lo ufuna ukuhamba uyishintsha la endleleni? Exactly. Ukhuluma ngezinto ezikanjena phambi kwabantu amayini. Sifundo, can we please have your phone, sir? Because you can't check it endlini. You can't. What if you delete on the way? What if you delete on the way? What if you delete on the way? Ayikho into engizoyidelete. Okay, give her your phone so she can Uma hold ukuthi it. ayikho into ezoyidelete phela kulungile lethi phone. Hayi. Okay, ngiyahamba ngiyakushiya. Usamba sonke. Sifundo, Eyami phone ayithinto uyakwazi Uhamba sezitshela uyaphi letha everyday. ifone. Hayi kahle uma ngincane. Sifundo, sicela phone. Sesoqhathwa nangu sisi manje. Uqhathe ngani usisi? Nangu phela sefuna ifoni, nangu sefuna ifoni yami phela. Kulungile phela wena uma ukuthi ayikho Eyama into efihlayo iphuma. lethi Eyama ifone. iphuma. Ngobani? Ayiphume yami. Inani kanti? Hayi. Sifundo, Unento zami. you're gonna lose your woman if I will copy the phone. Uwe Because phela you're already telling us that you're hiding something, Phaya. Uzobudala lokho. Ukuthi sihlukane njengamanje. Sabi phone. Uzobedala ukuthi sihlukane la wena uma ukuthi ayikho into oyifihlayo efonini. Uma ukuthi ayikho into ekhona kulo phone. Lethi phone ngiyibone. Sisiwami hayi kahle. Yabona manje usuqala ezinye inkinga ke manje. Usuqala ezinye inkinga ke manje. Sengusisi wami. Kubiza lokho phela ngoba manje usuqala inkinga entsha ke manje. Also, there's gonna be an issue if she checks your phone. Oh. Ngobe yami. Mina ngase ngithinte yakho. Ukhona okufihlile, you're hiding something. Manje kuthiwa lethi phone yakho ngikunikeze yami njengamanje ngoba simile la. Uma kuukuthi ayikho into oyifihlayo sizobona phela. Wena ungeze ukuthi ayikho into engifihlayo njengoba ngihlezi kutshela ukuthi ayikho into ekhona la. Yes, thank you. Thank Ufuna you. ukusibonela namhlanje. Hayi kahle. Sifundo, sicela phone. Lutho. What are you gonna do? You're gonna run or you gonna... Lento oyifihlayo ngoba ngihamba manje. ifone uyaphuma Phela uyaphendula. ngibanjiwe ngihamba. Awubanje? Eh. Are you sure about that? Hawu ngizohamba athi sihamba no baby nje. Can we please have your phone, Lovey? Thank you. Can we have your phone, Sifundo? Sihambeni so uyayishiya Uzoyikhipha ifone? uyayishiya yakho Uzoyikhupha uyahamba. ifoni na. Uyayishiya yakho uyahamba. Uzoyikhipha ifone na? Eyama iphuma. Uyayishiya yakho uyahamba Inani siyahamba. le phone yakho? Hayi bo manje lokhu ngibuza. Ngithe eyakho uyayishiya la noma siyahamba. Okay, it's fine. Let's check your phone in it. It's fine. We'll please open. We'll also check your phone. Okay. Here you go. All right. Okay. Type I love you. Okay, keep it like that. Bambe up. Okay, scroll. That's you, must next phone. Okay. Vele mabakhe la. Usisi bakhe la ngiyabazi. Okay, delete that. Type I miss you. Yeah. Okay, scroll. Okay, I don't see anything weird. Nginalutho la. Okay, delete. Bekho bhokoloshi. Type babe. Welcome, what are you doing? Okay. Okay.
Yini nje lokho engivela. Type outside. Goy Moslo. Yimi kusayimi khipha. Delete type arrived. Yeah, son. Nothing. Nothing. Morning after pill. Hayi. Delete. Type thank you. Yeah, akunankinga nginarutho. Yeah, son. Lokho kuvela nje mina. Yeah. Still, I'll give your person her phone. She's loyal. Hayi. Ngamnike ya. We're gonna check yours now. We're checking yours now. Awusayithathele. Let me see. Let me see. Just check maybe. Ivuliwe njani ne? Oh, so it's not delete because you were not gonna open it. Okay. Type I love you. Okay. What's your name again? Amahle. That's you most at the top. Yeah, it's me, but then nangu no smala. Usimabani manje lapha. Get into Sma. Get into the chat. Go into pictures, media. Usma is sending you nudes. Usma is sending you nudes. Usma is sending you nudes. Hayi wathi ngibo. Yeah, you don't know what's on your phone. Please. You know ngayazi phone yakho. Amahle, please calm down. Benifuna ukwenza lento. Hayi, uzenzile but. Ufuna ukwenza lento. Ufuna ukwenza lento. I'm sorry. Ufuna ukwenza lento. Answer Usma. Hey, angimazi Usma, angimazi Usma. You don't know Usma. Angimazi Usma. Undizile phone yakho. Ungazongeza islima wena, ungazongeza islima wena. Do you want to call Usma? Let's call her. Ne? Simfanele Usma. Uzosho ukuthi akwazi. Hey, angihlangene no Usma mina. Spoke. Ifikile phone yakho. Yabona lento engizoyenza la. Yabona lento ozoyenza wena la. Wena. It's not me. Ubani? Uthunyiwe. Agent. Uthunyiwe wena kathiwa fonela Usma. Where's the phone, love? Where's the phone? Usma ngithandani na Usma. Ubani? Wayithela amanuzi pha? Abantu nje engikhule nabo lilo ngishanini la. Manikhule nonke nisendela amanuzi. Please relax. Please, honestly. Phone yami wena. Ngobani? Angizitha into efihlayo wena. Uyasukuma uyephendelela phandle. Utha kholu. Indoda yani? Ngindoda. Oh, wow. Ngindoda. Esanda kwenzani? Le phone yami. Ngisoka lamanyala. No, ngicombe. Gosh, Usma is not answering. But ngongeka. Usma akaphendula Phone Usma. yami kanti. Uzoyenzani phone yakho? Uzoyenzani? Asikaqedi. No, asikaqedi. Love, Usma is not answering, but Asikaqedi. Angithi? Asikaqedi. Hayi. Kanti yini uyifuna? why is Usma sending you nudes? Why is Usma sending you nudes? Uthe nikhule nonke nithendela amanuzi. Manikhule nonke. Into zami. No, umakhelwane. Indaba zami. Hayi nami kuyangifaka phela. Kuyangifaka nami. Akaze kuphetshe ifone yakho mina. Awu kade wenza njengamanje. Yini adu yenza? In phone yakho. Do you want to stay with him? Akho stay with him. Let's stay with him for in. Ngihlangana phi? Angithi yazi. You the one that cheated, Angit? Angithi yazi. Ndiyava. Usumoshileke, usumoshile uyajabula. I didn't cheat on my woman. Ku right na ngibuza ukuthi ku right lo. Yes, because you're cheating. Bese ngesilungisi bese solungisa indlela yethu. Awuthi wena uzosivimba manje usivimba. Uzolungisa ini ngoBob the Builder mina. Kanti bese soxoxa nje baby kahle. Awungitshengela umasimba mina. Yazi ungigulela impela nje wena. Uyahlanya kancane. Manje kwenze njani? Hlanya ngempela nje. You're gonna fix it. You're gonna fix your relationship, Angit. Angit, you're gonna fix it. Uqale nguyiphethe. No, you started by cheating, Angit. Hayi mina. Uthunyiwe. Hayi mina akuchithanga mina kuqala. Ofeba angithi wena uyafeba wena. Bani uthi? Uzenza umseleko. Soka lamanyala.
Amahle. Angithi uyayibona ilalelo sisongijola kabi ke nawe manje. Me? Sengikuweke. Uzokhahlela ke mina manje. Me? Manje. GBV. Umkhathalelani? Hey. Lalelo uza la. I'm here. I'm here. Lalelo. Yabona into ofuna ukuyenza le. Uyiqala uyimele. Ngahlangana nanoma ikuphi la. Ngoba buku usuwenzile. I'm sorry. Sihlukeneke manje. Uyazi bese sokwenza njani? But you can carry on with Smamos. Soxoxa naye manje soxoxa kanjani naye wena usungene kanje. Amahle, are you gonna stay with this gent? Are you gonna stay with this man? Musa, please let her go. Solungisa. Thank you. Thank you. Ngiyahlanya mina la ekhaya. Mungu mina ngesangana. Uyangibhedela wena. Uyangibhedela wena kade ngitshela ukuthi lento yakho. Okay. Awusuke. Ngizothanda. Amahle, please come down. Lo sisi angithandana negoli. Angithandana negoli. Sisi wami. Ubeka nosimangele wakho. Mina nawe ngizochathela wena manje. Phambeni. Phela ngoba manje phela ngithi manje buka into osenzile. Carry on with Smamos. Ngisafuna isimama. Amahle, please come down. Amahle, come down. Come down. Amahle, come down, lovey. Woo, guys, come relax. Miyeke. Ngoba manje uyaphi uzokwenzani? Ngoba kuyakhulunywa. Ufuna ubona ngizokwenzani? Suka bhuti khona ngizombonisa ukuthi ngizokwenzani. So, Lukhulu. Amahle, please relax. Amahle, please. Amahle, come down. Sesigora lezi. Uyafuna ubona ukuthi ngizokwenzani? Suka khona ngizombonisa. So, Amahle, lovey, come down. Miyeke. Amahle. Khuluma. Yini wenzayo manje? Amahle, please come down. Kwenzakalani ke manje? Guys. akutshela ukuthi lama simba akho. Kwenzakalani ke manje? Look, you did this to yourself, right? Ngawe uwe phela uqale lento le. Amahle, calm down, lovey, please. Are you going home? Are you going to go home right now? Amahle. Ngangibangela isitafu yazo. Ngangibangela isitafu. Are you done? Uzophuma kimi. Are you done? Uzophuma kimi. Are you done? Yes. Are you done? I'm done. Akho lokho ekufuna uyilungisa, ngifuna ukuxoxa, ngifuna lutho. Wena masisimbe nje. Sala lapho. Okay. Sfunda. You heard her name, Vil? I think just go your separate ways. I'm sorry to ruin your day. Yeah. Okay. I'm sorry. Are you fine? I'm right. Are you But calm? I'm right, perfect. Mama sekwenzeke kanje. You need to calm down so that he can let you go, because he's not going to let you go. Because I get you want to hit me. Manje yini sizokhulunywa manje ngoba manje sekumoshakele vele. Seyithola izinto angamele ayithole. Manje kwenziweni? Look, that's up to you to fix. I get you ruined your relationship by cheating. Kodwa ngizobona. Maningi amantombazana. Sfunda. Akusiyedwa. Okay. Can you carry on with Sma? Uma uthi yena uyahluleka nami ngizoqhubeka ngendlela yami. Okay. All right, CMTV viewers, that is an absolute wrap for me. My name is Lisa Sirame. Do catch me on Instagram, Lisa Sirame _ See you later. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame Ntombi yaseGqeberha, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyamporo ma. Best believe if we are you, Ruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. Simfanele sima. Uzosho ukuthi akwazi. Hey, angihlangene nosimami. What is Vanessa? She's a baby mama and what?